Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. UJesu Kristu inkosi. Simbonga kakhulu kuNkulunkulu wethu bangcwele, siyamdumisa ukuba siphinde sihlangane futhi namhlanje enguNkulunkulu osidalileyo, sithandayo, ongasiphathisi njengokona kwethu, ongasiphathi njengokuphambeka kwethu, simthukuthelisa, simcasula, kodwa yena uhlalela uthando njalo. Siyambonga kuNkulunkulu baba uNsibanda, uyakubingelela ndlalifa izulu ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. BasePhilip chapter 2 verse 11 loyo sikhuluma izwi, sibingelelana ngezwi ngoba izwi ilona elisemqoka. Ake ngibuka ukuthi angivele ngiguqe nje sithandaze, ngihlale phezukwendaba, ngihlale phezukwendaba. uNkulunkulu wethu siyamthanda ngendlela emangalisayo, akekho njengaye. Uthando lwakhe luyisimanga, akekho ozosahlukanisa nothando, uxolo, nothando lukaNkulunkulu Baba luyisimangaliso. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Masithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyayithoba phambi kobuso bakho, siyabonga usuku oluhle kangako sinikeze lona. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi uyasinakekela. Siyakubonga udumo lonke lungolwakho lokufanele. Sibonga nje nokuthi imkhuleko yethu yayiphendula. Sibonga imangaliso zenzayo ebandleni nezimangaliso zenzayo ekhaya lezwi, ukuba laba abangabazayo babone Nkosi ukuthi ukhona yaphila phakathi kwethu. Babone Nkosi ukuthi sihamba nawe kuleli khaya lezwi, sihamba nawe entabeni yendlu kaJehova. Uma umuntu ehlezi kuwe namazwi akhe amazwi akho ehlala kuye, siyesicele sikuthandayo usenzele. Siyabonga udumo lonke lungolwakho lokufanele, ikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Bese ngibingeleleke bangcwele, siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Hayi siyambonga. Sizoqhubeka ke nenkonzo yethu kuMarko chapter 11 verse 24. Marko chapter 11 verse 24. Sikhuluma ngokukhuleka nokukholwa. Lithi izwi leNkosi kuverse 24. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo, kholwani ukuthi nikwamukele, niza kuba nakho. Konke nikukhulekelayo nakho konke nicelayo, kholwani ukuthi ningamukele, nizoba nakho. Sibuyeleke ezwini lethu esigcine sikulo izolo, 1 John chapter 3 besibhekeke u21 no22. Sizofunda ku21 no22. Sisakhuluma ngokukholwa nokukhuleka, noma ukukhuleka nokukholwa. Bathandekayo, uma inhliziyo ingasilahli, sinesibindi kuNkulunkulu. Sikhulume kakhulu ngalokho. Uma inhliziyo ingakulahli, unesibindi. Verse number 22. Nesicelayo siyakukwamukeliswa nguye. Ngani na? Ngoba sinesibindi. Nesicelayo uzosamukelisa ngokuba sigcina imiyalo yakhe, senze okuthandekayo ebusweni bakhe. Ukhiye wokwamukelisa into oyicelayo, ukugcina imiyalo yakhe. Ukhiye wokwamukelisa into oyicelayo, ukwenza okuthandekayo ebusweni bakhe, ukwenza intando yakhe. Sisebusweni bakhe phela bangcwele uma sila. Sisebukhoneni bakhe uma sikulo mhlaba. Whether uthandazile wamema noma ummemanga, but sisebukhoneni, uxolo, but sisebukhoneni bakhe. Uma ke sisebukhoneni bakhe, sicele sikuthandayo asenzele. Ukhona wena ebukhoneni bakhe.
noma ukhona ngomzimba, inhliziyo ayikho la. Khona ngomzimba ucabanga inyoni zakho, ucabanga indawo ezikude esingazazi. Buya mntaka baba, buya uze ekhaya ulindelwe. Ngakho-ke sinesibindi uma inhliziyo engasilahli. Nesikucelayo siyakwamukeliswa nguye ngokuba sigcine imiyalo yakhe. Igcine baba imiyalo yakhe. Igcine mama imiyalo yakhe. Igcine ndodana, ndodakazi imiyalo yakhe. Igcine baba nomama. Masiyigcine siwumndeni imiyalo kaNkulunkulu. Ake siliguqule ikhaya esiphila kulona kube ikhaya likaNkulunkulu uqobo lwakhe. Ingenzeki into engalungile. Bungaphuzi utshwala la ekhaya. Kungabhenywa ugwayi la ekhaya. Kungabibikho abantu abafaka amantombazane noma amantombazane afaka abafana la ekhaya. Kungabikho amanyala la ekhaya. Masiwangcoliseni amakhaya ethu bafowethu. Lingcwelise ikhaya lakho. Akusufika nje omunye ubaba womunye umuzi ngoba nakho umngani wakho azolala nentombi eshiye umkakhe. Akusufika nje omunye umfazi womunye umuzi ngoba nangu umngani wakho azolala neshende noma khwapheni kodwa wena ubuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Uhlanganyela kanjani eziphingi? Uhlanganyela kanjani ezifebe? Uhlanganyela kanjani abanamanyala abahlobo ngayo? Lithi izwi lenkosi asiphume phakathi kwabo uze nabe uNkulunkulu wethu thina sibe amadodana namadodakazi akhe. Phumani phakathi kwabo. Uphuma wena uqobo. Hlukane nesono. Phila impilo engcwele. Madimoni angasondeli kuwe. Madimoni angayithathi nje chance kuwe. Ilokho kumthokozisayo uNkulunkulu. Ngaphandle kokukholwa asikwazi kumthokozisa uNkulunkulu. So kuvesi 22 uthi nesikucelayo sokwamukeliswa nguye ngoba sigcina imiyalo yakhe. Ayikho into ethokozisa uNkulunkulu njengokugcina imiyalo yakhe. Uyenze kuze kube ukugcina umyalo uwenze ngabe khona owodwa okushiyayo. Ngoba uma wenza umyalo wakhe, lokho okucelayo ucela ngokwentando yakhe. Lokho okwenzayo wenza intando yakhe. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bafowethu. Ake siye lapha ngithi amahubo. Esobheka amahubo lapha amahubo 10. Amahubo 10. Siqala nje kuvesi 16 ongikhumbuza abasePhilip chapter 2 verse 11. Lithi uJehova uyinkosi kuze kube phakade naphakade. Indodana yakhe kwayengakayithumele ezweni. Eseyithumelile sesithi uJesu Kristu uyinkosi kuze kube phakade naphakade. uJesu Kristu nje uyinkosi. Enmosho njalo yasindiswa. Abezizwe bayachithwa emhlabeni wakhe uma thina sithi uJesu Kristu inkosi. Abezizwe nje bayachithwa. Verse number 17. Jehova uyakuzwa ukulangazela kwabamnene, uyaqinisa inhliziyo yabo, indlebe yakho uyibeka kubo. Abamnene. Abamnene laba abangcwele. Abamnene laba abahamba ngokulunga. Abamnene laba abalenza izwi lakhe. Uyaqinisa inhliziyo zabo. Ngoba sidinga ukuba nenhliziyo eziqinile kuNkulunkulu. Uyaqinisa. Jehova uyakuzwa ukulangazela kwabantwana. Uxolo, uyakuzwa ukulangazela kwabamnene, uyaqinisa inhliziyo yabo. Indlebe yakho uyibeka kubo. uNkulunkulu ubeka indlebe yakhe kulabo abamnene. uNkulunkulu ubeka indlebe yakhe kulabo abalungile. Yini wena uthandaza ungaphendulwa? Indaba wena engakuzwa ngoba ubeka indlebe yakhe kwabamnene. Kungenzeka ukuthi wena awukho mnene. Yena uyibeka indlebe yakhe kulabo abamnene. Yiba mnene njengokuba uNkulunkulu emnene. Sibheke iHubo 34 uverse 15. Amehlo kaJehova akubo abalungileyo.
Jehova nje mayehlezi uyibukela abantu abalungile bakhe, amehlo akhe akubona. Bese lithi izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabo. He listens to their cry. Uma nje bekhala abalungile uyalalela. Uvele ezwe ngoba wena ulungile. So-ke amehlo kaJehova akuba balungile. Amehlo nje kaNkulunkulu Baba akubo abalungile. Ulungile yini wena na? Uzoze akubheke nje. Ngoba akafuni ukubheka abantu abonile. Abonile uba nyakamisela ubuso. Laba abonile babona ngobuso bakhe. Kusho njalo uverse 16. Ubuso bukaJehova bumelene nabenza okubi. Ubuso nje bumelene nabenza okubi. Ngavele ngakhumbula umama wami ongizalayo. Wayexoxa ke nami engixoxela nobanje emtshele ethi hey, yayihlupha lengane ngiyishaya eshomini. Kodwa manje mayisingiphoxa phakathi kwabantu uthi angivele ngibheke nje ngiqhuluze ngeso. Ivele ishwabane ibone ukuthi awungayithola induku bisiyayeka. Ayikwazi ukubona sisendaweni la ngeke ishawe khona phakathi kwabantu. Cha, uthi wayevela ngibheke nje. Mina sengizofunda kwezami mase kunje isibhaqo siyasiqhamuka manje. Kanti asikho isibhaqo. Sivakashile kunabantu ngeke angishaye phambi kwabo. Ngangingakwazi lokho. So-ke namanje amehlo kaJehova akuba abalungileyo. Ubuka abalungile. Mayibuka bona ajabule kube mnandi. Akababuka abantu abazomdonsela ubuso bubi. Akabafuna abantu abazombuka ngobuso obunegative. Amehlo kaJehova kuba abalungileyo. Izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabo. Mabekhala nje nakanye uNkulunkulu yezwa ngoba izindlebe zabo abalungileyo zikukho ukukhala kwaNkulunkulu. Uyakhala yini wena? Wagcina nini wena ukukhalela uNkulunkulu? Wagcina nini wena ukukhala uthi uNkulunkulu kunje ubeke udaba lwakho? Ngesikhathi uqala ummangalelo umuntu uNkulunkulu, wena uzobhekana nenkinga. Wena izinto ezizohamba kahle. Uzokhuluma ulimi lwabezwe bethi izinto zami azikhanyi, izinto zami ziyabheda, kanti zibhediswe uwe nje kahle ngoba uphila ezonweni. Akukho okunye ukubhedisa izinto. Ngakho-ke asihlale kuNkulunkulu wethu. Simjabulise. Udinga ukujatshuliswa. Ngoba unguNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu ezenzulwini zonke, uNkulunkulu emhlabeni. So amehlo kaJehova kuba abalungileyo. Izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabo. So mayikhala nje olungileyo. uNkulunkulu uJehova sebawuthi uyatatazela. Uyatatazela. Athi nangumntwana wami ekhala, yini engizomenzela yona. Uyatatazela. Kusho ukuthi-ke nathi kuzosisiza ukumtatazelela. Kuzosisiza ukumhlonipha simnike indawo yakhe. Kuzomsiza ukuthi simesabe. Wazi ukuthi ukhona ezindaweni zonke. Mawudla isono ngefork and knife wazi ukuthi he is there and looking directly into your eyes. Ubuka ngqo enhlambini zamehlo. So-ke kubiza ukuthi thina simthobele, thina simthande ngoba uNkulunkulu wokuthandwa. Besibuka-ke amaHubo 34 uverse 7. Uthi ingelosi kaJehova yamisa nxa zonke kubo abamesabayo abakhulule. Sisho imvilophi sisho ingelosi kaJehova. Ingelosi kaJehova iyamisa nxa zonke. Uthi ubheka le nansi, uthi ubheka le nansi. Ingelosi yakhe imisa nxa zonke ngisho nangemuva ngaphambili all over it's there.
So kubiza ukuthi wena ungoni kuye. Ungayenzi into ezomphatha kabi uNkulunkulu wethu. Ungayenzi into ezokwenza ukuthi akulahle esihogweni emgodini ongenamkhawulo ngoba wena wenze into ephambana naye. Asihlaleni-ke enkosini yethu sikhonze, sikwenze lokho afuna sikwenze ngoba ngeke senze lutho ngaphandle kwakhe, but siyamdinga yena kuze kube khona esikwenzayo. Ngicela ukuthandaza sondele uNkulunkulu sibuyisele lenkonzo kuye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, Baba wethu olungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyabonga ukusigcina, usihlanganisa. Sibonga izwi lakho esesilizwile, izwi lakho eselithe lawa, hlumelelisa amathambo ngalo, hlumelelisa amathambo kamoya. Namhlanje Nkosi ngizwa kufika nje ukuthi ake ngikhulekele bonke abantu abangakwazi ukuguqa ngenxa yokugula, bonke abantu abangakwazi ukuguqa ngenxa yokugula, bonke abantu abangakwazi ukuguqa ngenxa yokugula mabaphiliswe manje. Sukumani nithabathe uhlakalweni emva kwalomkhuleko nihambe. Bakhona engikhuluma nabo manje, abantu abaney'nhlangothi ezigoqene, abantu abashaywe yi-stroke. Ngithi sukuma manje uthabathe uhlaka lwakho uhambe, ukholwe ukuthi uJesu usekuphilisile. Usekuphilisile, nawe futhi usekuphilisile. Nawe usekuphilisile, usuzokwazi ukuguqa kahle mawukhuleka. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. uNkulunkulu abe nani ey'ndaweni zonke. uNkulunkulu anibiyele. Nginethemba-ke ukuthi uNkulunkulu uzonithinta, nilethe ubufakazi bokuthi mina bengakwazi ukuguqa, namhlanje sengiyaguqa ngoba kukhulunyiwe, kukhulekiwe. Ngizwa ubuhlungu kuphela, ngizwa idolo liqonda liqina lingithwala ngasukuma. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Wena-ke ongazange usukume, ngithi akusiguqe sithandaze ngenxa yobuhlungu bedolo. Sondela kuNkulunkulu akuthinte ngesandla sakhe, nawe ungadlulwa umusa wakhe, uphilisiwe nawe. Bese ngelinye ilanga ufunda ukumhlonipha uNkulunkulu, umguqele noma kumnandi noma kubuhlungu, uyenze inkonzo kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Nina nonke ebenigula seniphilisiwe. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bazalwane, siyamngcwelisa, siyambonga. Umphefumulo wami uyayitusa inkosi. Babonse bantu siyavalelisa uthi uJesu Kristu uyinkosi.